lo sisingimaze ezintweni zeenkonzo nzonzo Kanti ufihlile. Waqhamuka umuntu ezoqhamuka athi ngithi hayi ngeke angizoke ngibone. Hayi bafowethu hayi. Wayilalisa wayishaya wazo yabo khona umuntu abe consistent. Yabo umuntu ahlale kwi character yakhe. That was beyond. Inkinga yethu ukuthi sasibuka simile. Kanti sifuna ukuhlala phansi. Yabo le nto idinga ukuhlala phansi and two iveza Omama. Hayi. Sithi number 2 akaqhamuka. Okay. Lapha njalo uyabagiva. Hayi. Ngiyeke ngimtshela. Akade seswitch athwisa ngoma. Oh. Damn, kanti sinophila. Shintsha ngishilo kuzani ilanguage. Hey, mfethu. Guys, mina won't like it. Leyasho ayiboy. Umuntu aconvect hayi. Kodwa kumele ibuye. No fanele ibuye mfethu. Siyacela khaya. Asingasilindi women's man cha asingalindi women's man cause Joburg naye fanele actually ine potential. Yeah, ukuthi ngahamba all over the because it shows ukuthi eThekwini kwenzakala. Yabo le yabo mama labahlala. Impilo yakhona ibatshengisa njengoba kunjalo. It's giving our lessons about these slay queens nabanomzane babantu I love that twist. Hayi lalela urisho mfana. Lalela weekend. Kibela sa. Wakisi boys. He's a man. Yo. Thank you. Libuye mina see slay queen. Yep. Slay queen. The accent. Guys, ngalindi women's man, please. Ayis. Joburg. Even Pretoria. Actually, Africa yonke. Ayihambi Africa. Like I'm not trying to buy my but asinayisho nje. Ayikho. Futhi abantu besifazane. Swear to God. Buka ayikho. Like ngiyasinika la yazisho iqale iziphelo like okay mayisiphele everyone iphelelana bese kuba the music harmony blending of our voices like exercise hayibo amthobe bayibuyiswe soyibuka bafo fanele sohlala lapha futhi phambili sasifuna kona kwathiwa sekugcwele sawuhlala esibukweni ngangiqala ukubuka ishow ngihlela esibukweni I enjoyed but ngangifisa yabo kuba khona la yabo lento la eliduzana that's what I wanted but